Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyu egcwele isibini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayikhulele okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele kwesinye isiqephu esimnandi sokhozi FM TV gama lami uNeliswa ngwakacele. Kumnandi kakhulu ke namhlanje isihambeli esifike namhlanje kuningi kakhulu esengikufundile sixoxa nje ngaphambi kokuba siqale namhlanje and I'm sure kusakuningi okukhulu futhi okunye okuzayo engisazokufunda ngoba isihloko esizokhuluma ngaso namhlanje angifuni uqamba amanga bengisiqala ngifuna sisho yena ngoba mhlambe mina ngizochezuka mangithi phyto sazochaza ukuthi sikhuluma ngani kodwa namhlanje sikhuluma lapha nodokotela uFuthi wakamkhize wenza lapha na i-phytomedicine angithembe ngisho kahle useyongicorrect makuukuthi ngihambe ngashayisa somewhere ngikubingelele ngiyabingelela Nelisa uyaphila kodwa ngiyaphila phytomedicine ngisho kahle phytomedicine usho kahle impela isilwane siphi esiqhamukapi yini phytomedicine okay uphyto igama lezihlahla it's a scientific name for isihlahla so ingakho sithi phyto bese medicine it's medicine so phytomedicine imithi eyakhiwe ngezithako zemvelo okay imithi eyakhiwe ngezitha uqala ngapi nje ukuzwa ngephytomedicine ngiyayiqala mina ngiyayiqhabuka ngawe waqala kuphi ukuthi no ngizongena kulomkhakha ukuzwa nje ngayo yabona nje ukukhuluma iqiniso ngiqhamuka from i-background yakwa beauty okay so I'm a professional makeup artist a professional beauty therapist but then ngathuma ngabe ngiyokwenza ifundo zami ngiqhubeka I applied for a phytomedicine knowing ukuthi it's natural products only to find ukuthi it's ama products esikhumba it's only 10% 90% it's medicine okay so ilapho ke engavuleka khona amehlo ukuthi hawu kanti le phytomedicine iyini so ifundo zakhona zenziwe Pretoria University uyayenza i-phytomedicine lapha yasifunda uku-identify umhlabathi ukuthi umhlabathi ungakhiqiza kanjani isihlahla ezokhipha imithi uma ngabe sesu-identifyile bese kuba khona ukutshala ihlahla ezithile and bese senza imithi from isihlahla lezo so mengithi imithi akusiko okuphuzwayo akusikhona lokho okwamanzi kuphela uyakwazi ukuthi wenza amaphilisi njoba mina ngakhetha ukuthi ngiphumele eceleni ngenza amaphilisi enziwe ngazithako zemvelo ngizobuyela emuva kancane emhlabathini mhlambe kafushane mawazi ukungichazela nje mina umhlabathi onjani ukwazi ukukhiqiza amakhamba laphayo mangabe kanjalo okay uma sibheka umhlabathi sibheka ukuthi awunazo yini inambuzane ezingaba i-threat kuyihlahla esitshalayo kunendlela esibheka ngayo siyayisibheke ngendlela eyenza uZ uma ngabe sithatha i-portion nje encane ebese sichecka simise kanje ukuze sengasho nje impela yazi ukuthi i-phytomedicine ihlanganisa izinto eziningi ngoba khona ubudokotela la khona abalimi khona ezemvelo kukhona izinto eziningi even laboratory khona la so ihlanganisa izinto eziningi uma ngabe ke usutshalile isihlahla sakho sakhula then usuyaqala ke usubheka ke manje lesi sihlahla sakho uma bese sivuthiwe ukuthi sizokwenzani kunendlela ke sibheka ngayo ukuthi uma ngabe ubuka isihlahla ukuthi lesi sizokwenza mhlawumbe umuthi wendlebe umuthi wamehlo into yokuncipha kuningi ukuhlukahlukene so uma ngabe sesikwenzile lokho siyasithathe sisise laboratory kusayona phytomedicine lapha laboratory sesiyosi khama
bese sikhama kuphuma amanzi kuphuma uju noma sithatha amahlamvu akhona siyawomisa bese siyawagaya siyazi ukuthi rich kuphi mhlawumbe ama vitamins or izinto eziningi ehlukahlukene so siyasithatha ke lesisihlahla sisenze kanjalo ebese siqala ke senza imikhiqizo yethu leyo mkhiqizo asivesane sikhiphe nje ngaphandle isetshenziswa abantu sidlulise laboratory nayo mangabe sesiqedile sibheka izinto enjengo bacteria ukuthi mhlambe sizibalekela kanjani nokuthi uma ngabe wenza mhlambe let's say imbiza imbiza yakho izohlala isikhathi esingakanani i-life span khona lapha kwi-shelf so sibheka zonke lezo zinto ukuze umuntu ungamdayiseli into esilimele noma esizomgulisa ubuthi uyamphilisa. Sure. Uma sikhuluma nge-phytomedicine mhlambe omunye ngabuza ukuthi ihamba ifike phi inawo yini ama limits noma zonke nje izifo ezikhona iyakwazi ukufinyelela kuzona ngandlela thize? Ayinawo ama limits ngoba uma sithi phytomedicine isihlahla alikho iphilisi ngaphandle kwesihlahla noma iphilisi elenziwa ngamakhambi emvelo noma iphilisi esilithola kwezinye indawo nasemafamasi nasezibhedlela kukhona leyo element yesihlahla so uma ngabe ubheka nanoma imuphi umuthi okhona kumele kube khona iplant ekhona so awukwazi ukuthi uzilimite mhlambe sesingenza iresearch even more from lokho esesikwenzile ukuthi ezinye izifo singazilapha kanjani ngawo ama plants kuphela kungekho izinto enjengama drugs phakathi. Izinto eziseceleni mhlambe engeke ngithi izifo singakhuluma mhlambe ngamaphilisi okuvikela nemjovo njalo njalo iyafika khona. Amaphilisi okuvikela yes siyafika khona uma ngabe senza amaphilisi sisuke kukhona inkinga ezizama ukuthi sixazulule so leyo nkinga kungaba ukuthi siyavikela mhlawumbe sivikela umkhuhlane omubi let's say siyezwa kuthiwa khona umkhuhlane omubi ozayo sesenza angisafuni ukusho lelo gama so COVID variant entsha exactly so uma ngabe sokhuluma ngeCovid nje ngingakhuluma ngokukhululeka ngoba yathi uma ngabe iqala ngangikade ngiqeda ukwenza izifundo zami so uma ngabe iqala ngabona ukuthi no akwazi ukuthi kushone abantu around mina ngikade ngenza lezi zifundo so ngase ngidecide ukuthi ake ngenza amaphilisi azovula isifuba njengoba kwakuvesana egcina nesifuba ube nephika uphathwe ikhanda malungu omzimba ungakwazi ukudla zonke lezo zinto so lawo maphilisi ayekwazi ukuthi asize umuntu osene COVID aphinde futhi asize umuntu ongakabi nayo ozowathatha njenge preventative so siyakwazi ukuthi sisebenzise izinto isenze izinto sikhiqize izinto ezizoba ama preventatives. Sakhuluma nje ngalokho ngifisa ukuza ngohambo lakho umuntu esifazane omnyama eNingizimu Afrika and I'm sure njengoba ngiqala mina ukuzwa nge-phytomedicine kushuthi nabanye mhlambe khona abaningi abangayazi abazobe beqala ukuzana ngayo noma abaqalayo ukuza ngayo mhlambe mawusixoxela ngohambo lakho khona yini inselelo uhambe wahamba wabhekana nazo ngesikhathi usuka ngiyakwazi manje ukuthi usune practice yakho noma i-medicinal center usuzongilungisa ukuthi ikupho kuyikhona khona osufike khona. Okay, i-practice iyami isemlazi kwa V ema industry eduze kwase KFC lapha kwa V kwi-practice izinto ezizenzayo siya diagnose abantu siya consulta uyafika nje usho ukuthi uphethwe yini sikufaka emshinini siconfirme yonke into bese sibona nomonakalo ukuthi ungakanani kuleyo nto ekuphethe uma sesiqedile sesikunikeza imikhiqizo yethu ngoba amaphilisi siyazenzela ahlukahlukene bese sikunika imikhiqizo yethu bese sikubiza ukuthi emva kwamasonto amabili buya mahala sizokubheka ukuthi imikhiqizo yethu ikuphethe kanjani isikhathi esiningi nje angingasho nje ngingananazi ukuthi u98% abantu ngo2 weeks usuke sephilile. Kuya nangokuthi ke uphethwe yini andisinesikhathi esingakanani if ukuthi akakapheli ngaleso sikhathi kodwa umehluko usuku kusukhona and usuku sumkhulu naye sezizwe ukuthi no sengingcono. Mangibuza lo mbuzo angibuzi
ukugxeka eminye imithi ekhona but ngifisa ukuzwa ukuthi le mithi le eyakhiwe ngemvelo yini le yenza iba namandla kangaka ngizwa uthi u90% nangaphezulu ubuya usuzizwa usungconywana emva kwesikhathi esifishane mhlawumbe masiqhathanisa neminye imithi ekhona kushoda phi kuyona noma ikuphi la kule esisebenzisayo le yaka phytomedicine enamandla kakhulu. Okay, angizukuchaza kakhulu nge-Western medicine because angiyazi kahle kodwa ngizokhuluma ngalokho engikwaziyo. I-phytomedicine njengoba bengishilo ukuthi sisebenzisa isihlahla kuphela. Into enhle ngezihlahla ukuthi awekho ama side effects uma ngabe uzokusebenzisa ngendlela. Nalana zikhona izinto kwa phyto ezingaba ingqinamba noma ezingenza izinkinga uma ngabe ukuthi awuxubanga ngendlela. Ingakho sebekuhlanganisile bakwenza kwa i-cause ukuze uzokwazi ukuthi uyenze cause uwazi ukuthi wenzani. So uma ngisho njalo ngikhuluma ngokuthi eminye imithi noma ama veg noma ama fruit nanoma ekuphi belonga to ama families ahlukene. So siyazi ukuthi mhlawumbe uanyanisi uhlangana nama veg athile onezihlahla ezithile bese kuba khona nokunye okuhlukahlukene. So mangabe ehlukaniswe kanjalo uma ngabe wenza izithako zakho uxuba ukuze uzokhipha iphilisi elithile kufuneka wazi ukuthi ifamily engapha ayikwazi ukuhlangana nefamily engapha because kuvesane kuphambana instead ukuthi umuntu aphile kodwa uvesana limali. So izinto ezikanjalo ezibalekile ukuthi uzazi kodwa ke ubuhle be phytomedicine ukuthi ama side effects awekho mhlawumbe u3 to 0% asijwayele nje inhlobo kukancane. Yesinto isikhumba ngezwe uthi waqala kuyi-beauty ukuzibuzela nje iyafika esikhunjeni nezinto ezithinta isikhumba. Yeah, angithi manje njengoba ubona nje i-industry yaka Bengisi ngizothi nje ubona mina. Hey sihle kakhulu isikhumba sakho ngikuncomile. No ngisho sakho like nesikhe ngiyabonga. Now ayafika esikhumbeni ngoba njengoba ubona nje kakhulukazi kugcwele kangaka ama products amaningi ahlukahlukene amahle alungisa izikhumba zabantu ayangena nawo kwa phyto ngoba sisebenzisa lapha yana oyela sisebenzisa ikinati oshiye butter kusebenzisa ococonut so izinto vele eziyimvelo lezo esinganazo izinto eziningi ezisynthetic ezingalimaza isikhumba. So definitely iyangena i-phytomedicine kwa beauty. Ngifisa ukuza mhlambe ngeinselela ama challenges ubhekane nawo uqala ipractice yakho convince abantu ukuthi ngempela khona lento and iyasebenza kodwa ke soyakhona masibuya ngapha. Sino Dr. Futhi Mkhize wasemlazi kwa A umsunguli we Dr. Phyto Medicinal Plants. Cishe ngathi Dr. Phyto. Hayi abanye bangibiza kanjalo. Abanye bakubiza kanjalo kuyahambisana ufundile la aphinde abe ungoti kwi phytomedicine ne ethnomedicine. Siphinde sikwamukele ku Cause FM TV sinodokotela uFuthi Mkhize aphinde abe u Dr. Phyto olaphana ne Dr. Phyto Medicinal Center. Medicinal plants, yes. Kunjalo nje bese kushoda ngisho PTY Ltd bese ngibambe wona iqineni ukuthi ngizowusho ngifisa siya singena ohambeni lakho usuke kuyi beauty wahamba wazungena kulomkhakha injani reception ukumukeleka kubantu bayathemba yini amakhambi enwenzayo ngoba kuyenzeka abantu befike nezinto ezahlukahlukene bethembisa ukuthi bengalapha izinto ezahlukahlukene kodwa abantu bethi we engabe ngempela kudlalwa ngathi yasebenza yini lento noma kwakhiwa imali zonke lezo inkulumo eziye zibe khona uma kuvela into esingayijwayele. Ngizothi nje thina we've been fortunate ngoba uDr. Phyto uqale ngalesikhathi seCovid. So sathuma ngabe siqala senza amaphilisi abantu besizakala betshelana sasinga advertise babeqhamukela bona betshelana belethana so bathuma ngabe besizakala kwase kuba yibona abathi mina ngine BP ngeke nisenzeleni mhlamba kwe BP cause nakho ngisizakalile kwi COVID amathambo iacid ushukela nokunye so
akusange kuze kube inkinga ekutheni abantu basamukele ngoba saqala ngento vele ababeyidinga ngempela and bakuthola ukusizakala kakhulu. So njengamanje imase siqala sesi-advertiser umsebenzi wethu nakhona futhi asikaqinisi kangakanani kodwa abantu asebesizakele ibona balokho besilethela ama-family members abo abangani abasebenza nabo abantu ababaziyo omakhelwane kanjalo. Into engicurious ngayo ipractice yakho isemlazi mangizo Phyto bengilindele Bhalito Mhlanga mhlawumbe yini ekwenza ukuthi ipractice yakho igcine isendaweni yasemlazi hayi ngoba ngibukela phansi kodwa imkhakhe kanje iye isondelise endaweni kanjalo. Iqiniso yabona nje indawo ekanjena isebenza kanje kugcwele abelungu kakhulu. Number 2 kwaziwa ukuthi ziyabiza ngoba noma benza amaphilisi kodwa awenziwa i-treatment abayenziwa inqwaba in bulk, so lokho kwenza ukuthi ama prices athi ukuthi xaxa kanye no consultation. Mina ngizalwe eMlazi, ngikhulele eMlazi kwa A ekhaya, so ngabuka ngoba ngiqale ngasebenzela eDrobheni ngabuka ukuthi no abantu as much as ngangiqale ngokuthi vele ku Central wonke umuntu ngisho suka kude ko Stenga ugibela itekisi eyodwa ehle angene eDrobheni angibone aphindele ekhaya. Kodwa manje ngokubuka ngokuhamba kwesikhathi ngabuka ukuthi cha ama patients enginawo maningi kakhulu aqhamuka eMlazi, so ake ngibasondezele ama services. So kwakuthi ke qhamuka noma flats ngalingalelwa izinto ngase ngibona ukuthi no angivesane ngithole indawo ethanda ukuba ngconywana nala futhi ama patients yami eqhamuka ngakhona, so ngase ngiqala ke indawo eMlazi and bangamukela nje kahle kakhulu. So into engayenza ngathi ukwehlisa ama prices ngenzela ukuthi ngi-accommodate wonke umuntu angagula ekhaya ekubuka kanje ka Dr. Phyto kodwa manje abenenkinga ukuthi kuyabiza imali anginayo. So ngakwehlisa ama prices affordable ngalendlela namaphilisi affordable ngalendlela ukuze bonke abantu bezosizakala ngoba okubalekile ukuthi abantu abasizakale abaphile asiphile kwi community healthy abantu bakwazi ukuthi bakwazi ukuyemsebenzini because once waqala wagula kuningi okulimalayo. Yonke into yenzeka endaweni eyodwa esikhathini esiningi mawuyakudotela mhlambe ukubhalela iscript athi hamba endaweni ethize uyothola into ethize uhamba kanjani nakuwena umuntu ufika yonke into la uma ungena nje uyangena ubhalise la reception bese ungena ubona udokotela uma uqeda lapho sengiyakunikeza ke amaphilisi ngokuvela kokuthi uphethwe yini. Amaphilisi sikwakhiqiza khona la ngaphakathi sinane laboratory la senza khona ama formulations amasha siphinde sihlanganise ithako zethu senza ama test nakho konke bese siba ne manufacturing futhi khona la sikhiqiza khona ke ama products ethu amaphilisi ethu sinanayo nanendawo yokutrainer abantu ngoba sibuye sitrain abantu ukuthi benze ama products esikhumba and kuleyo training asigcini nje ngokuthi bafunde kodwa senza sure ukuthi ama products abathola certificate ukuze ezokwazi ukuthi sase laboratory akwazi ukuthi angene ezitolo singakushiyi usuthi ngiyakwazi ukwenza products and then what. So sikwenza sure ukuthi uyakwazi ukungena ezitolo ufaka ama products akhe ezitolo ukwazi ukukhiqiza abantu bathenge. So indawo yethu inazo iphelele su one stop shop so one stop shop yonke ithola legcekeni unaso mhlambe isibale ekhanda sabantu esenikwazile ukubalekelela ngibatrain sibe baningi kakhulu ukubatrainer mhlawumbe ngizothi mhlawumbe badlulile 100
Sure. badlulile 100 futhi mangabe usuqedile nathi asikuyekeleli ukuthi ihamba ke manje siyakulandelelela futhi mangabe uba nezingqinamba uyakwazi ukuthi ubuye sikulekelele la singakulekelela khona ngoba kubalekile ukuthi asixoshe ikati eziko sabantu abamnyama futhi nje baselokishini ke nje kumnandi kakhulu because ngikhulele khona and ngisisebenza nabantu esiyaziyo impilo yabo. Ulwazi le phytomedicine lungakanani eNingizimu Afrika bangakanani abantu abenza umsebenzi owenzayo? Abelungu kakhulu abantu abamnyama basayingcosana kwangempela ngoba nje la eKZN kusayimina ngedwa owenza i-phytomedicine kanye ne-ethnomedicine. Bakhona abayenzile i-phytomedicine, ukhona oyedwa womdabu owenze i-ethnomedicine but ukuhlanganisa zombili bekusayimi ngedwa ngoba la kwi-phyto angithi bengishilo ukuthi siyatshala khona sikhiqize kuze kube khona i-products bese kwi-ethno ila-ke sesilokhuza khona sesi-consulta nakhona siyakhiqiza kodwa ila si-consulta khona esikhiphe nencwadi kadokotela uma ukuthi umuntu akayanga emsebenzini noma udinga akayanga emsebenzini ngoba egula asikhiphi nje isinomi kanjani hayi siyabheka nje izinto eziningi bese ngithembile hayi lutho sisi ngizophathela uthozama next week ngithi eish hayi lutho ayihamba njalo lutho ayihambi kanjalo ngoba phela sekuyaziwa ukuthi nene abantu banakho ukuthi awu nje bayafika nakuthina athi umuntu ngizocela incwadi kadokotela sibuza ukuthi incwadi kadokotela mekwenze njani asipromote leyo nto fika ungene kwiscan sikucheck ukuthi uphethwe yini bese sikunikeza imithi sikunikeze nencwadi uma ukuthi siyasibona isidingo sokuthi uyayidinga incwadi ngoba awuphilile udinga ukuthatha lezo insukwana ukuze uzolulama bese uphindele emsebenzini noma esikoleni. Izinto ezifana nama-operation nama-surgery khamba kanjani kuzona niyafika? No asifiki thina. Kukhona kodwa izinto eziyidinge i-operation esikwazi ukuyitreatha ngamaphilisi. Nje we've had abantu abambalwa abafikayo athi umuntu nayo incwadi sengithola incwadi ukuthi esibhedlela kufanele ngiyokwenza i-operation ngiyokhipha ama-fibroids. Yabona. So sithi okay ayikho inkinga sizokunikeza amaphilisi azowashisa ngaphakathi azowaqeda and isikhathi esiningi kuba amasonto amabili sure bese sithi buye emva amasonto amabili sobheka if kukuthi awakapheli kuba ukuthi kodwa asemancane kuya ngokuthi abemangakanani nokuthi umzimba womuntu imizimba yabantu ayifani eminye iyashesha ukuresponda eminye ayisheshi. So uma ukuthi into engaphezulu kwethu sesiyayibhala incwadi simphalela ukuthi akaye esibhedlela ayo attendwe esibhedlela kodwa nje isikhathi esiningi mhlambe sisayibhale nje ezimbalwa kakhulu ngoba izinto eziningi siyakwazi ukuthi si-treat into esingabhekani nayo i-pregnancy. Nihambe nahamba ngibonile lapha nike nahlonishwe India nilandise ngalokho kwakwenze njani? Hey, iIndia iyaziwa kakhulu ngendaba yehlahla kanye neChina ibona bahamba phambili thina silandela ngemumva and ayi ngoba ukuthi asinalo ulwazi sinalo kodwa manje ulwazi besikade singalishicelela phansi besiqala manje ukulishicelela phansi bekuba ukuthi nje kukhona ubaba noma umama noma ubani onolwazi lwezihlahla ababizwa ngama-herbalist unolwazi lwezihlahla nemithi ukuthi ithakwa kanjani kodwa manje akakubhalile phansi umeke washona nje sehambile nento yakhe uma ngabe engatshelanga noma ingane noma abanye then sekuphelile kanjalo so ingakho kuba sengathi sisalele ngemumva eIndia banakho ukuthi bangene einkundleni zokuxhumana i-society ethile bangena kwiinkundla zokuxhumana babheke abantu ukuthi benzani kwamanye amazwe so bathi mangabe bengena la eSouth Africa bambona uDr Phyto balandelela bangithinta ngama-emails silokho esikhuluma bengibuza imibuzo ngibaphendule bathi bangena nasema-pageini babone ngempela ukuthi lezi zinto engiyiphendulayo nazi bayayibona so baseke besifaka kwi-competition
namanye amazwe. Then sawudla ke kumhlanganiso sathola isitifiketi ukuthi si ama SMMEs small business ovelele osebenza ngesihlahla. Oh wow, siyanibongela, Siyabonga siyanhalalisela. kakhulu. Siyanhalalisela. Mhlambe sesiya ngasemaphetheleni ngifisa ukuzwa ningi izinto ezenzekayo eNingizimu Afrika mawuhamba abantu bayaclaim ukuba udokotela uvula inkundla zokuxhumana khona yini ibhodi elithize siyazi likhona lo dokotela for iFito nakhona ukwazi ukubona ukuthi hayi uDr Mkhize akadlali njengami nansi into evezayo ukuthi uadmithiwe mhlambe ngaphansi kwento ethile la eNingizimu Afrika. Akhona ama board ahlukahlukene mina engikulona iNHASA NHASA African Health So khona uGoogle but yeah NHASA ANHASA bese kuba khona iPhasa as well ama practitioners khona odokotela ebese kuba khona iAfrican Phytomedicine Scientific Society eqalwe lapha ePretoria University la bekade ngifunda khona ifundo zami ze-phytomedicine so ngiyimember nakhona and namanye ke ama board ahlukahlukene akhona amele abantu abasebenza ngamakhambi emvelo ahlukahlukene khona abasebenza ngamakhambi emvelo ezini ama herbalist kube khona izinyanga kanjalo so elethu ileli eli professional kukhona khona odokotela abakhiqizayo imikhiqizo ehloliwe ephinde ibe nama laboratory results. Khona into owayifica kulomkhakha eyakusurprise wangayilindele? Kuningi Umkhakha wawona surprise. Surprise kuningi okwangithusa nje okokuqala kwakuukuthi mina ke ngikhule ekhaya besikade singayisebenzisi ayisetshenziswa nje izinto mhlambe njengemithi kanjalo so I associated imithi yesihlahla as into engekho right until ngifike lapha ukuzokwenza phytomedicine ngikubuka ngehlo eli professional and mangabe ngifika ngibuka ngasho ngathi no kahle iyona impilo lena iyona into ekufune ngabe siphila ngayo ngabe izifo futhi azikho ubuke nje abantu abakhule besebenzisa amakhambi emvelo especially emakhaya bayaphila bafika ko100 bani uthola umuntu no90 bani kodwa usayilimela usayihambela idistance end ngobani basebenzisa amakhambi and badla nokudla futhi okunganazo izinto eziningi ezingafike ilimaze lapha emzimbeni so bazidlela izinto ezikahle obhatata omadumbe bayatshala ombila ukudla okufresh nezinyama zakhona babamba khona la egcekeni inkukhu yabona so iyona nto nje kakhulukazi eyangisurprise ukuthi hawo kanti kukhona ielement eprofessional la ezihlahleni nokuthi ngikhumbula nje sikufunda ngensangu mesifunda ngensangu akasitshelanga ku professor ukuthi nene yini lesitesta wathi nje nayi plant ngicela ni test sayitesta sababaza sabeka izandla emakhanda ukuthi hayibo yini lesebenza ngaphi because kune procedure kune purpose lisebenzisayo kuyilona elisitshelayo ukuthi lento ipotent kangakanani ikhiqiza into engasebenza u90% mhlambe emzimbeni so sababaza sathi hayibo wathi insangu sathi ayakwazi wathi insangu so kuningi ngafunda ukuthi impepho kanti iyasebenza as umuthi wezinyo yabona kuningi nje engakufunda kwangisurprise so ngadevelopa iinterest kakhulu ukuthi ayingeke ngathi kufanele ngithi dig deeper ngize ngifika ke emaphilisini ngoba amaphilisi kahle ayengekho kuma modules imina engathi nje cha mina ngizophuma namaphilisi ngoba sasifundiswa uku-identifya nokuthi lesi sihlahla senzani nokuthi usikhama kanjani nokuthi uyenza kanjani i-product it's either ephuzwayo noma i-product eyokugcoba so ngase ngithi ake ngibambelele la emaphilisini. Umuntu ofisa ukungena kulomkhakha ungathini kuyena khona izinto ongamkhuthaza ukuthi asondelane nazo?
Ngingathi nje iba nothando lwawo lomkhakha because kuningi kubekwe etafuleni uchoose mayikhethela. Awukulimit lo mkhakha ukuthi nene hamba ugcine la. If unothando njengoba nami ngangena kuona ngaba nothando ngase ngibona igap ukuthi nansi iindustry nansi iangle ekufanele ngiphume ngayo. So ngingathi njena iba nothando more than anything ukuze uzokwazi ukuthi uqhubeke ngoba uzosebenza ngeimpilo zabantu. So kufanele ukuthi ube umuntu one passion. Oh, ngiyithanda le passion. Ushiyeke nemininingwane ushila ukuthi usemlazi kuphi nendawo umuntu mayefisa ukuthi asizakale ngawe wenza njani? Okay, ngitholakala eMlazi kwaV ema-industry. Abantu abaningi bayakwazi eMlazi mangabe ungena nje. Imininingwane yami u079 inamba ka WhatsApp kuphela 079 u40 99 665 079 409965. Ku Facebook ngiyatholakala ufuthi Mkhize kaMakhanya uDr Phyto Medicinal Plants ku Facebook ipage ebese ku Instagram uDr Phyto Medicinal Plants ebese ku TikTok @Dr Phyto. Sibonge kakhulu Khabazela isikhathi sakho kuningi kakhulu esikufundile namhlanje bese ngifisa ukubuza yonke imibuzo le efike engqondweni kuze kuse ekseni. Sibonge kakhulu. Siyabonga kakhulu. Sibonge kakhulu nambukeli woKhozi FM TV esikhathini esifana nalesi laziningi kakhulu izinto ezikhona emhlabeni kebe mnandi ukuba nabantu abafika nezixazululo. Asiphinde sihlangane na kanjani kwesinye isiqephu soKhozi FM TV.